kahle ikanje lento le. Umuntu osanda kusindiswa uyathanda ukumemezela ukuthi abantu bonke babone ukuthi esindisiwe bese afune ukumema abanye abantu kepha yena uqobo lwakhe engakopheleliswa. Kufanele kuqale uqine ohambeni lakho ukuba njengoba ngithi mina abantu bayaphapha uthi mase wenza isono bese uyahoxa noma mesiqala ukubhora lendlela bese uyathula. Ingakho ngithi mawufika empilweni yobungcwele funda ukuthobeka uphile impilo yobungcwele uyeke ukuphapha uphaphele izwi likaNkulunkulu. uJesu akaphaphelwa. uJesu uthobekile. Ufuna abantu abazophila izwi lakhe not abantu abazophaphela izwi lakhe. So asiyakele ukuphaphela izwi likaJesu siphile impilo yobungcwele ukuze thina sipheleliswe othandweni. Ukuba ke le ndaba yokuphaphela uJesu ugcina senikhuluma ngoJesu seniphikisana ngezinto